kunjani mfethu? Awu ngiyaphila mfethu Mabunda, ngibingelele wonke umhlaba, ngibingelele yonke iSouth Africa baba, ngithi umhlaba wonke mawunyakaza. Awunyakaze Ncikiyami. Ncikiyami asikhulume nabantu eSouth Africa and all over the world. Sithini kuba namhlanje Ncikiyami? Mabunda mfethu. Yebo mfethu. Sispend isikhathi esiningi mfethu sifuna usize ebantwini. Sifuna usizo ebantwini. And abantu mfethu esifuna usizo lwabo mfethu kwesinye isikhathi ababi available. Ncikiyami. Mabunda mfethu kwenzeka ngelinye ilanga baba. Yini le Ncikiyami? Besihambile siye somewhere sathola i-accident. Hawu. Yeah, masithole i-accident mfethu, kwenzeka mfethu kule ndawo esithola i-accident kiyo inamba noma ama-network wethu angasebenzi. Ncikiyami. Mangithi wonke ama-network Vodacom, Cell C, Telkom yonke into baba yangasebenzi. Mvangela. Wathi omunye umfoba futhi kunenye inamba engadingi i-network ukuze sikwazi ukufona. Ayi. Leyo number mfethu igama layo u-112 emergency number. Estate bayazi njenge 911. Awuzwe South Africa yini? u-112. Ayi, leya number mfethu ayidinge sim card. Uthini Mvangela? Leya number mfethu akuthi network ayikho ikhona yona iyangena. Hayi. Sithe mfethu masiyifonela mama. Mayifonela Ncikiyami. Uzwe kahle mfethu Mabunda. Yeah. Ngalesikhathi i-network ingekho. Yeah. Kube network beyikhona besizofonela abantu sidinga usizo. Hey, kwasho ukuthi mfethu i-network mayisengekho akunamuntu esamfonela. But asina choice sifonela leya. Hayi man, ngithini Mabunda South Africa? I-112 umthandazo. Ngoba mfethu umthandazo emergency. Ncikiyami. Umthandazo mfethu kufuna mfethu la khona mfethu abantu othembele kibo bangasekho. Hayi man. Uvala iminyango. Hayi. Uvala amafastela. Ubiza usimaga. Hey, uthi baba nasi isimo ngibhekene naso sidinga wena. No Jesu mfethu wathandaza. Before ayisiphambanweni yathi baba masindlule lesisi. Kwasho ukuthi mfethu uJesu wabiza i-112. Kwafika ingelosi. Yamupha amandla. Amandla ukuthi akwazi ukunqoba isiphambano. Awuye emthandazweni. Ncikiyami into emnandi nge-112 Ncikiyami ukuthi it doesn't matter ukuthi uphansi kwebridge uphezulu kwebridge. Ayidinge it doesn't matter ukuthi ukuphi, as long as uzofisa iyangena inamba. Ngithi na eSouth Africa umthandazo awunandaba ukuthi usesontweni, usekhaya, usemotweni, uyambiza usimakade. Ngithi eSouth Africa into emnandi nge-112 mpintshana. Mabunda baba. Uthi-ke awudinge airtime ukuthi uyifone. Ngamanye amagama uthenga airtime ukuthi ufone. Uyafona noma i-airtime ingekho. Mina bangimangaza abazalwane bamanje bakhipha imali ukuthi babhadale bathandaze. Kahle kahle wena you don't need to pay anything in order for you to pray to God. You can go to God and pray and call this emergency number yasezulwini uthi baba kunzima mara hozo uzongisiza ngoba